Inkohliso nenkohlakalo kayingazi ukuthi ngiwubani. Mina ngiwumavuka ayithathe. Mina ngiwumafohla. Ngiwuphunyuka bemphethe ezandleni zabathakathi. Mina ngisehlula abanye ngokuhlula abaningi. La ngikhona ngiyifikelanga ngentando yami nangomusa wami. Kepha kunalento engiholayo imihla ngemihla, imihla namalanga. Ehlala ihamba nami ingihola ingibonisa indlela zokulunga. Ngoba lo mhlaba usuwagcwala inkohliso nenkohlakalo. Mina nginamandla, mina ngistrong, mina sengimelane nezinto eziningi kabi ukuthi sengathi ngihlulwe lezi ezikhona namhlanje. Ngasingathwa yizi inkanyamba mina, ngase ngibathiswa amandla obukhosi nokugcoba ngikaze ngayikhethela kodwa ngafika nalo ngoba kwakubonakele ukuthi kulungifanele ukuba ngiliphathe ngaphathi kwesimo somhlaba. Angizenzeli ngokuthanda kwami kepha la mandla ngawami. Namhlanje ngikwazi ukubusa izwe lingibhekile lize lingifise lingabazi umzimba engidlule kubona. Mina ngisanda kudlula ey'ntweni ey'ningi nanamhlanje abanye abangadlulanga kuzona. Mina ngazi izinto abangakwazi ukuzazi ngisho izangoma la singaboni khona. Mina nginamandla, mina ngisahlula abanye ngokuhlula abaningi. La ngikhona ngifikanga ngentando yami, kodwa ukusebenza imisebenzi yami yezandla zami ijabulisa ithonga lami, ijabulisa abangiholayo abangibonisa indlela ebusuku nasemini, ngoba la ngikhona namhlanje bebevumile bona. Kwangeke kwenzeke konke lokho sekwenzeka empilweni yami kube kuthiwa bona babengekho. Ukuba khona kwami emhlabeni basebazi bebikelwe bona. Amandla uNkulunkulu nensingathi abapha bona nothando abalipha lona badlulisela kumina nawo wonke lamandla, ngoba namhlanje ngiqhubeka labagcine khona. Mina ngisehlula abanye, mina ngadodiswa emadodeni ngokudodiswa, mina ngadodiswa nginkunzi malanga. Namhlanje ngihlula abaningi, namhlanje ikhaya limngami ngisho ngimncane. Ningangibhekeli phansi ngoba ngiyazazi ukuthi ngiwubani. La ngikhona ngiyifikelanga ngokuthanda nangokwazi, kepha nami isisekelo ngasilanda kwabadala kunami, ngoba kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili. Angikaze ngayifikela ngokuthanda kwami, kepha kumele kube nomholi empilweni yakho ukuze uzokwazi ukufeza izinto okumele uyifeze. Ubona imizi imile nje ime ngenyembezi nanemhuzuko yabantu, kube kuthiwa zange behuzukele abantu abakaze befike lapha bekhona. Wonke umuntu ofika empumelelweni ufika ngoba nakusekakhuzukile. Sihuzukele nawe uzwe yakho injabulo ukuthi ithi ulikephi. Uzokutshalile namhlanje uthi mhlazana ukuvuna kuyokujabulisa isikhathi esingakanani. Yazi ukuthi yonke into inesikhathi, uhlelile umdali. Yazi ukuthi impumelelo iyofika ngesikhathi esifanele. Mawungalandeli iy'ntanga zakho zisakhohlisana ngoba sezalahleka silahla umthetho. Ngoba la ikhohlwe khona umthetho kuyilapho abazali kwakumele bebafundise khona isimilo. Leli similo abangazange besicele, lesimilo kwakumele besicele kubazali. Abayibuzanga indlela yokulunga kepha babuza indlela yokungena ebumnyameni. Basebumnyameni bayadunguzela, bayakhohlwa ukuthi zonke izinto zenzelwa ngendlela efanelekile. Bayakhohlwa ukuthi empilweni kufanele uqale uhlupheke kuqala ukuze uzothola okuhle kube nempumelelo. Impumelelo ayimane ize kalula kodwa uyayisebenzela. La sifike khona sifika ngoba sithanda nathi kepha senziwe imisebenzi yethu ukuthi sifike lapho esikhona. La sikhona sifike ngalo uthando nomusa. Ulenzile uNkulunkulu umusa wokuba nathi sikwazi ukuphila impilo engcono esingakaze sayicabangela yona. Zishintshile izimo namhlanje, sekuyithina esihambela phezulu abasibukela phezulu. Namhlanje uNkulunkulu ukwenzile okwemihla ngemihla empilweni zethu. Usenzile sathola ukuthula ngaphansi kwesimo somphefumulo wethu. Namhlanje siphulile wasekha amanxeba futhi nenyembezi asozabe sabakhona. Lezi nyembezi seyiphelile zishabalele namhlanje. Nayo injabulo yami namhlanje ngiyibhekisa abazali bami. Namhlanje ngikusebenzile ngokufanele ukuba kwenze lokhu engingenakho kube ngibe nakho.